Okay. Oh, sinawe manje. Sesina, right? Yaphila. Ungakhohlwa ngabe ubhala kancane ephepheni mina bengihlala nencwadi encane ubhale kancane ephepheni. Uthe mama sizoyithinda kodwa ngoba uliphethe ibhuku njengo Enigma, right? Hayi ngi-right. Angifuni ukusuka Enigma. Umbonile sikasuwana ulanda ama-lawyer, ama-advocate. Siyanibingelela bazalwane lapha emakhaya. Oh, siyabonga kakhulu. Thank you so much, saints, in the name of Jesus Christ. Thank you so much. Thank you so much. Siyabonga uNkulunkulu kakhulu bafowethu. Yes, don't forget May 28 February siyobe silapha na eThekwini number 10 Steel Road 10 Steel ka STWEL road kungase Wandamia Mall. Mawazi Wandamia Mall nje siyobe ila siyobe sikhona. Ningakhohla ke kungenwa mahala. Siyaqala ekseni nje ngo-10 you know siyoqala nje ngomkhuleko and then bese singena straight kwi purpose of the day. It's a seminar, healing seminar, I mean health seminar ila siyobe sikhona bafowethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha with umama uDlamini. And if you want to help us by sponsoring, singakujabulela kakhulu lokho. We wanna buy flights, logistics, mhlawumbe nawo khona ngale eThekwini, mhlawumbe unemoto kungakhona nakho lokho usilekelela kakhulu ekutheleni ukuthi mawunemoto ukwazi ukuthi singalokho siyenza ama Uber kuzosenza kube lula ku mhlawumbe uspick up lapha eKing Shaka. Singathokoza kakhulu egameni lika Jesu. Okanye you can just sponsor us ukuze lola suku sikwazi ukuthi silenze lube lula in terms of travelings egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Mama ngiyakubingelela, all right? Isigcino emseni ngoNkulunkulu sibonga sempilo. Amen. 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 I-Christian platform ngele bafowethu kuyinqubo yethu la ekhaya kuba yonke into siyiqale emkhulekweni ebese singena straight kwingxoxo yethu esinayo lapha namhlanje. Baba siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu we thank you, Father, in the name of Jesus. Nkosi yami siyabonga uNkulunkulu uthuthuncwele. Sibonga ithuba Nkosi yami uNkulunkulu uthembekileyo. Sibonga Nkosi uthandwa uwe. Sibonga ukunakekelwa. Sibonga ukugcinwa esandleni somusa. uNkulunkulu uthembekileyo Nkosi yami usithwale kwaze kwaba la Nkosi yami sithi Ebeneza. uNkulunkulu uthungcwele Baba nangu uNkulunkulu uthomuhle umzimba oyithempeli lakho Nkosi osithembe ngalo uNkulunkulu uthungcwele Baba njengoba ushilo ukuthi John ukuthi be in good health and prosper even as your soul prospers. Heavenly Father, siyabonga uNkulunkulu uthungcwele Baba ukuthi you'll help us Father God ukuthi uNkulunkulu uthembekileyo kukho konke sizokhuluma sibe ngabalalelayo nabalenza izwi lakho Nkosi yami ukunakekela le tempeli Nkosi osithembe ngalo ukuze sicongregate ngalamathempeli Nkosi yami healthy Lord Jesus. uNkulunkulu uthungcwele Baba kungekho ihlaba. uNkulunkulu uthungcwele Baba we thank you Nkosi yami Baba sithi thatha indawo yakho. uNkulunkulu uthomuhle Baba kugcwaliseke izwi lakho Nkosi yami ngempilo zethu Jehova. Uthe sibe in good health uNkulunkulu uthungcwele and prosper financially, spiritually, materially and in good health Lord Jesus. uNkulunkulu uthungcwele Baba we bless your name Abba Father. uNkulunkulu uthungcwele Baba sithi thatha indawo yakho Moya Ongcwele. Heavenly Father, I avail myself to be used by you, Lord Jesus, as your instrument in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Lord, we thank you. We glorify your name. We magnify your name. We are holy. Ayokufana nawe. Amen and amen. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Amen. Hallelujah. Siyabonga. Bazalwane. Mama, ngenkulu intobeko siyabonga kakhulu. Siyakubingelela konje sake senza enye episode ngeEnglish khona enye episode yazalwane sake sayenza lapha nomama neEnglish angazi nokuthi ayapi yavele nje yanyamalala kuze kube manje a very powerful sengikhohlele ukuthi asikhuluma nangani It was a very powerful episode
sayivula ngeprayer. It was so intense. No, it was indeed. Nje angazi sithi senza ngafelwa i-laptop. So that time yes, ngafelwa i-laptop. Mangihamba ngithi ngiyikhandisa badelete izinto abuye i-laptop. Erase yonke into. Angikwatanga kanje ngalila. Bathi ke it is well. Bingafanelanga ukuthi message leyo ifike. I-message epowerful kangaka iphelele lapha endlini. Jehova uyazi. Mama siye eThekwini ngomhla ka-28 ngisisheshe nje ngiveze lena kusemanje ngomhla ka-28 siyobe siseThekwini healing seminar. Azwayile lokhu ngithanda ngithi healing seminar it health seminar bazalwane it health seminar into yakhona izobe revolve kakhulu ngokwezempilo ngokwempilo njalo yini lena ekulindele ukuthi sidle yini ngamele sidle yini kumele uyenze yini ngamele uyenze so it's an invitation nje evulele konke umuntu ngabe umuntu wesilisa umuntu wesifazane ni amkelekele nonke and kumahala and ngiyacela nje indawo engiyitholile laphana that space might be very limited so ngiyacela nje ukuthi si notify in time bafowethu ngomhla ka-28 kuyona lenyanga February silaphana eThekwini ngase Wandamia Mall. I-address yakhona on your Google map you can just put 10 Steel Road. It's 10 STWEL Road kuseDurban. Mam singena straight Odabeni. Amen bazalwane siyanibingelela into ezobe yenzeka lapha eThekwini into engiyifundisa abantu ne into esizoyenza because they have to know before they even come ukuthi kuzoyenzakalani lapha yana into yokuqala nasezindlini into esiqala ngayo noma kukuphi la ufika khona ufika kukhulekwe maqeda ukukhulekwa bese kuyashanyelwa bese kuyashanyelwa awufiki nje ufaka ama furniture so manje nomzimba womuntu sine storage ngibiza ngisizulu isewage ukuthi storage sine storage emzimbeni storage esinayo emzimbeni lymphatic system so le lymphatic system le ibaluleke kakhulu empilweni zethu and abantu asinotice sibona mase sekwenzakalani umuntu mase sekaloku adla amaphilisi or agula aqaleke avuvukale kanti ile storage le ayisakwazi ukuphuma ama-lymph nodes awasakwazi ukuthi adrain ama-drain ngizoyichaza ngesizulu kakhulu ukuthi sinama-drain la emzimbeni so kuqala la kuma-glial cells sinama-glial cells la entameni then uzwa abantu bathi baphathwa ikhanda abantu baphathwa ama-tumor baba nama-brain tumor ingqondo zabo zifog bane-memory loss bane-epilepsy ngoba le storage le i-drain le ayisakwazi ukukhipha lo doti la phezulu iwehlisele phansi isizathu ukuthi la kule ndawo le emva kwendlebe uthola ukuthi la emva kwendlebe mawuthi uyabheka umuntu unamaqum amaningi kuhamba kuba nama-blockages kuze kwehle kufike la ku-collarbone yabo la i-collarbone kufika lana asiwavuli lama-drain fanele uhlale siwavule so into abayifunda lapha eTepeni sizobulala wonke ama-lymph nodes sizowakhipha siwaqhaqhe nabanama-sinuses will be working on zonke le ndawo lezi sibulale sikhipha yonke sidraina i-inflammation sisiza isurage yethu ukuthi isebenze kahle and isurage yethu wazi ukuthi i-lymphatic system i-transporta negazi ama-red cells nama-white blood cells so faneke bazi ukuthi siyiklina kanjani sizidetoxa kanjani siyabantu sikhiphe yonke lento engaphakathi la emokhwapheni sizosebenza nalana ngoba abantu bayathanda ukuthi sibanesigaqa la ebeleni kanti kufanele ukuthi kuvulwe lana wonke lama-passages faneke avulwe faneke bazowazi ukuthi avulwa kanjani then the other thing sizoyenza ne-cupping ukuthi sikwazi ukuqhaqha la bazi ukuthi kuqhaqhwa kanjani kuvulwa kanjani makuvulwa la zonke inhlangano yabo zonke inhlangano zomzimba ama-ligaments I think ngikhuluma kahle inhlangano nangesizulu ama-ligaments ama-ligaments omzimba abanama-crystals from ishukela izinto ezineshukela lezi esizidlayo zifika zenza ama-crystals ahlalela kuma-joints
ahlala la kuma joints bese sithi siphethwe amathambo, siphethwe amadolo, siphethwe iqolo, kugcwele yonke lama crystals lawa ahleli lapha kulamathambo. Bese ke sizofuna ukuthi sizidraina kanjani, sizikhipha kanjani, bese ke nokuthi igazi sazi ukuthi mase sesiqedile ke unblocka zonke le ndawo nala kakhulu la nabo baba, kakhulu la nabo mama, namantombazana amasha ukuthi bangaloki baba nama menstruation pains, bangaloki baba bathi banama fibroids, because kulekhe oxygen. Okay. Ile sewage ayindluli kahle lapha ya. So manje ngizobafundisa ukuthi siziklina kanjani zonke le ndawo lezi senze kanjani. And abo baba abaningi ubona ukuthi banama blockages amaningi. Mabakhumula amabhuruku bathi bafaka ama shorts banegaxa nje, igaxa bangazazi ukuthi ezani. And thola ukuthi asigazi banegaxa nje, kunegaxa nje ezithweni zabo. Iyo le lymph isuke inganandawo yokuphuma. Bese kuba mama la emaqakeleni sivele sigcwale lento esigaxa. Abo mama mabagcoka icathulo kube nenyama elengayo la kuma qakala kuba nenyama elengayo la sicathulweni ephumela la emaceleni, uthola ukuthi ngathi ufuzo okunye thothi la nalapho kuyagcwala, nala futhi siba nelinye ibelele extra la. Yabo uma uthucoka ibra kunenyama nje ekhulayo la, wena ucabanga ukuthi ubudala nalomkhaba lo ohlala la oyiphinifa uhlala la phezulu kwelona, uthi hayi kusho ukuthi sengimdala. Awukho mdala, unfit. Yes, manje yonke lento leyo i-storage ofana ukuthi ukwazi ukuthi uyiklina kanjani. And le storage ukuthi bekhona emzimbeni yenziwa yini qala, ngoba ayimani isukela ibekhona. Yonke lento esidlayo bazalwane, yonke lento esidlayo uthe uNkulunkulu let your food be your medicine. Azange azathi let your food be your poison. So tina what we do normally every time unknowingly, the way isystem ngakhona, the way ku programming ngakhona izinto, the way sesithenga ema supermarket sesithenga yonke lento le silande wonke lo shevu sizogcwalisa endlini. Yabo umuntu omnyama, the real black person, asigugi thina sivele silenge nje, sine melanin eningi, so we don't age nje asifani nabelungu. Yabo thina isikhumba sethu si densely packed, asifani asichetshi nenwele zethu zicurled zisibonisa ukuthi ngaphakathi yonke into yethu ijiyile, ayikho lula. In order ukuthi zibe lula, that is why bona seku adopt abantu bafaka ama relaxer bayenzani ba try ukubulala lento le thina esinayo. Yabo, so abelungu vele already baza inwele zabo sezilula, neminye imihlobo yonke imihlobo uyiwani umhlobo ozunenwele densely packed yithi. Yabo, so yonke into yethu ijiyile la ngaphakathi. So manje sizofunda ukuthi sizikhulula kanjani, and abantu abagula kakhulu kulokudla lokhu angisho ukuthi eminye imihlobo ayiguli, ngoba esikolweni bebathi sebakhathele pharmaceutical ibenza ama guinea pigs and bewabelungu abaningi. Thina ngaleso sikhathi ama supermarket abawangekho, besingathenga ama supermarket. Noma kugulwa siyazi ukuthi umuntu makagula uyachatha ngesunlight, or ngelo ugogo mina bekasebenzisa ilento le yethanga bakufufuthe ngayo ube right. So mawugula besazi ukuthi unenyongo. Manje ke ishukela uyalimaza, and yonke into esidlayo ushukela, impuphu le ushukela, ibleached nayo zonke zenziwe ngento eyi-1. Kufana noma eMcDonald's, eMcDonald's eqaleni esikolweni mabasichazela yonke into yakhona nje bekuyikhona. Yonke into nje yakhona bekuyikhona. Makufika ku lettuce yakhona, lettuce yakhona ayiboli. Ayiboli, ungayithenga uyibeke lapha endlini uzobona ngeke izibole. After 2 months 3 months uzothi mawuya kusasa lettuce ayiboli njani. So mayingene la kuwe ngaphakathi enzani, naku ayiboli naseswini. Ayiboli umzimba ke bese soyayithola, uthola ukuthi udoti lokuthatha lokungcola kubuyisele emuva, nebungu zakhona nama parasites, ngoba sigcwele sinama parasites amaningi la ngaphakathi. Bese soyaqalela
Wathatha sibona ngani njengabantwana umntwana ukuthi akekho right uba nama breakouts ama pimples nanani ila ma parasites waqalela kakela ngaphandle and nathi besinawo numbing nawo sonke sindlulile ma press kuphuma into enambuzelayo ethi and amakaka nasilihlweni mawuthi la njoba bengifaka ama specs from ka standard 1 ngifaka ama specs ngiwakhiphe singina 45 years sengikwazi ukubona kahle amehlo amazanga saba ne problem and mangina 45 befanele ukuthi ngoba bese sengifaka i-lens enye ela double so kusho ukuthi by law ngabe manje sengifaka i-lens engaka yabo so manje ngokuthi sengiyazi ukuthi ku drainwa kanjani lezi zinto lezi ngizikhipha kanjani emzimbeni and that is why mama lokhu ukwazi ukudraina lezi zinto udetoxa your lymphatic system udetoxa your system uremove ama parasites ngaphakathi ukhipha yonke lento le kungahlali next then awukwazi ukuguga okay awukwazi ukuguga ngoba ayikho into ekwazi ukuhlala kuwe awuvuke ekseni usoloko ulele ngokudla sekuna 5 days awukhiphi ngoba kunala ma lettuce snacks kunalokudla lokho okwenziwe lokudla lokho okwenziwe umzimba awukwazi ukugaya fast already mawukuthenga lapha e-store ukuthenga sekwenziwe kuhlafuniwe kwagwaya imishini yakhona wena mawudla nje sodla udaka lufike ehlala esiswini manje malihlala la esiswini that's why siba nama ulcers siba nama colon cancer uqalela umuntu abe ne-gingivitis mawugeza amazinyo amagums ableed wena uthi kubleeda amagums kubleed igut kubleed emathumbini so wena ubona nje amazinyo akaphuma igazi kubleeda lemathunjini so sizoyisebenza namathumbu sizosebenza le ndawo le angisho isisu sila la mathumbu la sizosebenza amathumbu sazi ukuthi masesebenza amathumbu kubhlungu uwasebenze nasemathunjini zikhona lezi ziqum lezi sizibona zivelile labantwini abanye ukuthi sekusikhuhlu nje sihleli la nala ngaphakathi siba khona okay so manje njoba lapha besishaya lo mama lo sibonisa ukuthi silikhipha kanjani igazi mase sishaya la uzobona ukuthi abantu bakhipha amahlwili kanjani bakhipha in and ukhumbula ukuthi nama parasites akhona lapho and lo mama lo wambona ukuthi unjani lo mama lo umzimba wakhe bese sowuzikhiphela kahle wona ngokwawo bese sowukhathele kuneshevu omningi soqalele sowukhipha nje mase sesithi makakhiphe waqalela manje wonke lo doti manje ngoba isurage wagijimela la angisho yabona makune storage bathi blockile i-drain or something la uvule khona imbobo wonke lo doti ugijimela khona manje sizovula zonke lembobo lezi ukuthi wonke lo doti lo uphume and masibambe lapho sibambile imizimba yethu izokwazi ukuthi isebenzele kahle nathi iseve kahle ngoba yonke into siyayigeza ezinye sithola insipheni sigeza ngensipho sithi sinuka kamnandi nama body lotion kanti sithatha yonke lento sifaka phakathi sikhulisa lama parasites kahle sokugcizelela nje izinto abantu akumele bazenze ukunakekela impilo nomzimba nokuthi bagweme izifo nokugwema izifo ngoba mase sowazi ukuthi uyidraina kanjani i-lymphatic system indaba i-insulin iphuma ku-pancreas naku-spleen so if i-lymphatic system idraina kahle isewage there's no way ukuthi i-pancreas yakho izo-secreta more insulin already uyadraina and bazofunda nokuthi how to detox ukuthi i-pancreas ingasebenzi abantu abaningi i-pancreas yabo isebenza from January till December ayikithola i-break ingasebenzi so fanele bazi ukuthi how to preserve it ngoba is the only thing abanayo so mabayipreserve ingasasebenzi kungena ukudla ku-right ingaloku ichitha ibulala nenyongo ithela so ziyasaveka nazo ngaphakathi angisho yabona nemoto if amatayira akho dlala wapompile angaloku avuza umoya ama-threads itayira lakho alibipapa lihlala li-strong ngoba lona lihlala ligcwele mawuvuka ekseni uyalikhahlela ulivuthi li-right so is inside so ku-microbiome ku-gut
igut is another thing, it's another brain. Ingqondo lesinayo le ingqondo igut feeling yakhumbula mangifundise eqaleni ngithi igut noma umuntu ayobhala ama exam wastudisha kwagcwala la kugut. So manje igut iyo elimala kakhulu, and manje mase seyitshela ilo ukuthi uthabana kasayenzi kahle, zonke lezi zinto azifakayo lana ziphumi ini lokhu ya complain itshela inhloko, itshela ingqondo itshela yona itshela ingqondo bese seyithulambile, bese kube sengathi lama parasites mase siwafuna ishukela eningi, afuna izinto eziningi ukuthi aduplicate, azotshela wena uhamba uthi ucrave ishukela, ucrave ini, awu crave nothing. Njalo wena mawuzi ngathi ulona so uthulambile kanti uya thirsty. Musokhuluma lento yokuba thirsty ithi ngiphuze vele ngoba akufana ngihlala isikhathi eside ungaphuzi something. Okay, kodwa uthena mangiphuzela ngoba ngathi icoke nje le. Ichlorophyll. Uthini? Increase oxygen egazini. Wathi ngizwe ukuthi ithesta kanjani? Hayi amanzi. Amanzi. Ishintshe nje ikhala. Ukubaluleka kokuphuza amanzi before ulale okanye before ulala, yeah. Before ulala it's bad. It's bad uphuza amanzi before ulala. Futhi enye into ukuphuza amanzi. Mawuphuza amanzi mase sobona uchama uphuza amanzi mawuchama umchamo wamanzi. It's wrong. Oh. Fanele ukuchama umchamo yellowish. Kade awuthi lo usho ukuthi ulekha amanzi lo mchamo. Ophi. Lo ngathi uyellowish. Yellowish usho ukuthi u healthy. Uthola udoti usuka lapha kuma kidneys. Kuma kidneys before kuzophuma ngisho kune blood ne ureter. Uyabona lapha ya. Before umchamo uzondlula ngisho uphuma lapha kuma kidneys ifilter. Kuzondlula la ku bladder. Makusuka la ku bladder kuzondlula la ku prostate. Bese soyaqalela uyachama. Yabo. So manje if wena uphuza lamanzi lawa agijima straight ayondlula lapha ya andlula phuma skuni. Fanele mawuchama uzobheka la ngibhalile la mawuchama fanele mawuchama kube ifoam. Yabo mawuchama kakhulu abo baba ubheke ukuthi abanye bebaza ngimangibuza ukuthi mangichama umchamo wami ama urine sign yangibhalile la ama urine sign bayochama kusho ukuthi ukhipha iwaste. Okay. Ukhipha iwaste, le waste iphuma kuphi na kuphi. Manje lymphatic system yakho mayengasasebenzi kahle, izinto eziningi zingasasebenzi kahle, lamanzi owafakayo iwaste ngoba azongena gijima yophuma futhi kanjalo. Fanele mawaphuma afike asize le storage ahambe nalo doti lo ewuqoqile ayokhipha lapha phandle. Kakhulu lo doti lo ubona uma uchama lapha ya ulo doti lo uphuma kuma blood cells. Okay. Uyo lo ukhipha lapha ya emchameni. Bese lo munye uphuma ku number 2. So mawuchama kakhulu ekseni, it's very important. Ekseni mawuvuka umchamo wakho fanele ubheke ukuthi ube unjani, fanele ube yellow or ube yellowish. Ungabi dark yellow. Mawuyellow lokuthi uyellow loku awukho right. For indaba yesmell khona ukubaleka kwesmell. Ismell si right siyakutshela ukuthi ngaphakathi ukhipha udodo njani futhi makunuka isorage usho ukuthi ikhipha udodo nje ngaphakathi. It's very good. Ayikuthule nje. Yeah. Then ikhala yakho na my blood red or yellow logo okubi kusho ukuthi so shaya ushukela. So uyakutshela umzimba ukuthi fanele ukuthi wenzeni. So umzimba wethu always uyasitshela uyacommunicate nathi makufanele ukuthi sidle izinto ezi right manje ukuthi asazi njengokuthi mawuqala usuke nje uphathwe iflu esikhaleni so phethwe iflu wena uyagijima uyoyistopa ufuna into ukuphelisa lo mkhuhlane kunokuthi ualawe le inflammation iphume yonke iphume and mawuyialawa ukuthi iziphumele ungasebenzisa abo Vicks ungasebenzisa umhlonyana ungasebenzisa izinto ezinatural uloku ualawa nje ukuthi udetox ungayistophi ungafaki flu shot
ukuthi uyastopha. Don't stop anything. Oh yeah. Ngoba umzimba wakho uwise, i-lymphatic system mase seyifuna ukuklina la kune reason ukuthi wayifanele iklina. Kusho ukuthi so blocked kakhulu lapha phakathi. Ngaphakathi. Yes sir. Bafowethu niyizwela nani sobe sisonke lapha na ngalo lasuku. If now you feel ukuthi you have a question, sobe sixoxa nje kumnandi sibonisana impilo ibaluleke kakhulu. Impilo ibaluleke kakhulu. Wakwathi omunye if ukudla lokho okudlayo you don't treat it as your medicine, in a few years to come amaphilisi wona yoba ukudla kwakho. And abayo uyabona baphuza 20 something. That's your food. It becomes your food. It becomes your food. And uJehova uthe, because we are Christians, i-road map yethu is the Bible. Ithi let your food be your medicine. Akukho nalapho isho khona ukuthi uzodla 20 ekseni, 20 emini, 20 ntambama amaphilisi. And futhi mawadla kanjalo isibindi sakho sewagaya nini? Yo. Ukusuka lapho your adrenal gland iyaphelelwa, mayiphelelwa so uyadialyzer ngoba lo doti logcwele lapha phakathi. So kunokuthi uze uyodrainwa abantu, udrain yourself, wenza isho ukuthi you reverse, and everything can be reversed. Ayikho into engalapheki and ayikho into ekuthiwa chronic. Ayikho nasebhayibhilini. Funda iBhayibheli from Genesis to Revelation. Mongathola igama elithi i-chronic disease, ayikusho ukuthi ke ayi uNkulunkulu wami unamanga. Lapha silekuzele bami nalokho okuphethe ngingaze mina ngikubuyisele kude. Engikuphethe kuyafana ngoba yiloko engikukhulumayo. Yes. So njengalo into esiyoyenza lapha ya ukuthi la kumzimba wethu lama lymph nodes sizowasebenza kakhulu ku vein cover. Ingikhumbuza umaster wami la bekuyiChina athi vein cover. Yabo mofika ku vein cover kula ke yonke into blocker khona la. Khona igazi liyehla, fanele lehla ngomunye umthambo. Bengithi ngizozalana nalo nopopo wami lo manje ngumshila. Okay. Liyehla legazi leli la kubovu khona. La kuhlaza khona fanele libuyele phezulu, alisabuyeli. Abantu abaningi bane blood of no return. Igazi alisayiphezulu. Liphelela la. Lidlalela la. Alisayi le phezulu leli lihlala le. That's why bona abantu baba nama veins, ama varicose veins, babe nayo yonke lento le ngoba umuntu uqala ukufa enyaweni. Yes sir. And ukhumbula ukuthi si electrolyte. That is why mina always ngihlala ngihamba ngenyawo. Manje ukuthi I connect to the ground. I did ngenza ireflexology. I detox my feet. Njalo manga. Kubalulekile ukuhamba ngenyawo esinye. Ngihlala ngihamba ngenyawo, angihambi angicocisa isicathulo mina. Mangibona ngicocisa isicathulo ngisuke ngizela yabona manje zimbi kanjani ziyasho ukuthi lezi. So kumele magamela unyathela umhlabathi noma nje uhambe ngenyawo ama tiles. Unyathela umhlabathi ngoba i-inflammation mase seyiningi kakhulu noma ngathi uphathwa ikhanda lihlupha. Vele uvuka uhambe ngenyawo la etshanini uhambe nala emhlabathini uma ubuye ungitshela ukuthi usazolizwa likhanda. Wow. Lophuma liwahamba. Wow. So makuthiwa ngihamba kuma tiles akumele ngihambe ngiyahamba kuma tiles ejardini kugcwele ama tiles nasendlini mara ngiyaphuma emakuleni manje emakuleni khona ekseni ngiyaphuma before ilanga liphakama ngoba ngithanda ilanga maliphakama. Ngihamba la kulama jardini la khona la kunotshani khona ngihamba etshanini. Uma ninyathela utshani. Yeah, utshani kahle. Mabukhona ubusisekile. Mabungekho nomhlabathi. Even umhlabathi. Yeah, engadini nje unyathela impela ungena. And inflammation mase seyiningi kakhulu umuntu wakhona sekanixakile. Khona umunye ubaba bafona bathi solo kagula kwathini ngathi mabafaka umhlabathi ebhavini. Bathi angeke akwazi ngaphandle. Ngathi gcwalisana amanzi ebhavini fa umhlabathini mfake. Yo. Ngoba thina si product yomhlabathi. So into okwazi ukusilapha kahle. Ephuma emhlabathini eyenziwe kumhlabathi nomhlabathi. Yo. Iyokuphela into okwazi ukusilapha. Noma sehamba sibuyele emhlabathini. Noma senziwa ngomhlabathi. Wena emhlabathini. Si production yomhlabathi. Eish.
and into ekwazi ukusebenza kahle nathi asiviyana iviyana iphuma emhlabathini irashena iphuma emhlabathini into ispinishi ikhabishi yonke into ekhula emhlabathini nenkomo ezidlayo zitshise ezidlutshana hayi lezi ezidlumbila soloko zimisilwe eabattoir angikhulumi ngalezo ngikhuluma inkomo zempela nenkukhu zempela lezi ezidlutshana uzibonayo ziyahamba ziyaqhwanda zidla ibungu zenzani lezo ziletha ama-nutrients emzimbeni wakho so kubalulekile ke isinkwa lesi esidliwayo bazalwane thatha isinkwa espress so sibone siba udaka so siyaqina sithi masifika isiswini ngaleso sikhathi ufaka isinkwa wasifaka ipaloni wasifaka irama wasifaka ilethisi cheese wafaka i-cheese last fermentation is even worse wafaka zonke lezi zinto lezi yabo yonke lento lefakila indawo umzimba wakho awutholanga next mangavuka khona manje ngizenzelile abo kimchi yabo ungazenzela abo kimchi ikhabishi elisawa ungazenzela abo kimchi ungazenzela zonke lokudla oku right uzenzele ukudla oku right kuphi ngibhalile la ukudla oku right abo kimchi ungazenzela uzenzele lento bebathi umabhebeza yabo lento bathi umabhebeza abantu bathi umabhebeza and ikambuchi okay. Ikambuchi is very good okay abo apple cider vinegar izinto ezisawa lezi zigood ngoba sine kugathi yethu kunalibungu eziningi so masifaka lezi zinto ezi right zikwazi ukuthi zisize la kugathi zicontrol i-parasympathetic nerve legcwelela ngaphakathi and igcwele nama parasites manje mawufaka lezi zinto ezimuncu nazo yabo so mawudla if we eat bazalwane fanele siyazi ukuthi is communion with God and all sicknesses ama disease start in the gut isikhathi esiningi we are eating stress izinto ezi-stressed yabo so kubalulekile ukuthi sazi ukuthi mawudla izinto ezingekho ezinga-align nomhlabathi ezinga-align nawe wazi ukuthi spiritually uyazibulala culturally uyazibulala physical uyazibulala mentally uyazibulala so wena mawuqeda ukudla uphathwa ubuthongo uyolala mawuqeda ukudla nje wena sokhathele uyazamula uyolala ukubonisa kahle ukuthi awudlanga into e-right fanele mawuqeda ukudla ngisho mawuqeda ukudla imoto mawuqeda ukuyithela ipetrol iyenzani iyalala iyahamba ngithi nawe ukudla ipetrol yakho yabona nami ngo-3 nje fanele ngifake ipetrol yami makangishayile u-3 endleleni akunankinga ngizobona mangifika endlini udla late ngo-3 oh ngidla ngo-3 mina ngo-3 ngoba sikhulisa nalama frequencies la ngaphakathi ama waves that is why ngithi i-cellphone yenziwe ngama-cells nayo igama layo i-cellphone iyacharge ebhetrini icharge egesini nawe unama-cells amaningi la more than trillions so nawe fanele ucharge wena ucharge ngophi ugesi ngoba thina si-electrolyte ucharge ngokudla ukudla okunempilo ukudla oku-alive ukudla ukudla okuphilayo yes fanele ukudla okuphilayo ukudla okungaphili la ngibhala bo-arthritis nanani fanele udle ukudla okuphilayo ukudla okuphilayo ukudla uma ukudla wazi ukuthi kuyaphila ngekambuchi uma uyivula ithi iyaphila i-apple uma ulidla ususe yonke le wax ngaphandle ungayigeranga uyigeze wayigeza liyaphila i-apple yonke into idlayo fanele iphile uma ingaphili asukudla so ikimchi ungakwazi ukuzenzela mina ngikwazi mara bakhona bakwazi ungagugula ukuthi yenziwa kanjani ikafir ngiyenzile uthatha i-full cream or inkomazi uyithele uhlanganise nobisi ubeke lapha izibilele mase seyibilile njalo uzenzele i-antibiotic okay yeah natural izodliwa ama microbes la ngaphakathi
natural. Hayi antibiotic lo ihlabayo ibulala wonke ama-cells. Leyo uzenzele wena ekitchen i-good ngoba iyahila. Fanele ukuthi ube ne-fungus eningi la ngaphakathi e-health. Lapho kunye futhi okubalekile nokujima. Ukujima vele ngiyajima. Ukujima lokho sizokwenza ngisho ukwenza ama-lymph drainage nani. Kodwa ubushilo ukuthi nalapha nakhona nama-exercises ozobenzisa wona. Bazowayenza vele. Okay. Ama-exercises bazoyenza shema bazalwane. So in other words, manje ukuthi la bangikhuluma ngisho ngikwazi ukubonisa. Yeah, ngikwazi ukubonisa. So yini abangayigqoka ukuze izinto yabo mina la ngigcoke ibhruku eliluyelbo nali ngigcoke le bhruku yabo alibambanga libona ukuthi masenza ama-exercise bakwazi kuba free babe free kakhulu abo baba nkosi yami ngiyabacela serious ngoba lento ye-prostate gland seyibulala abantu abaningi. Ngento engagwemeka wonke umuntu uneshukela out of 10 mabathola baneshukela bane-high blood nami benginazo bengineshukela ngine-high blood ngine-breast cancer ngiphathwa idolo lelika-right ihlombe bengakwazi ingubo ngihluleka ukuzivala so ngithola ukuthi ngigodola thabani mara isandla asikhona ukuphakama asikhona ukuphakama sidonsa ingubo and akekho nomuntu engamemeza ukuthi azongibathisa. So enye into futhi abazoyifunda ukuthi i-diastolic ne-systolic zisebenza kanjani lezi ezichekwayo and la mabachekwa I think izobe seyifikile lelo ngiodile ngoba mabacheka abantu abaningi i-high blood neshukela bayicheka la kuphela bathi fu. Okay. Bathi baqedile ichekwa la ichekwa ezandleni ichekwa enyaweni ichekwa yonke indawo bese uyacheka lapha ya ukuthi i-diastolic ne-systolic zihamba kanjani ngoba i-diastolic ne-systolic i-kidney into abayicheka lapha mabakucheka i-high blood bacheka igazi ngoba igazi eliningi lihlala kuma-kidneys. So manje mabacheka i-diastolic ne-systolic ile gazi leli ukuthi lime kanjani ngaphakathi. Manje la bacheka isandla esi1 lapha yabazofunda ngoba sizoyenzana and abantu abanawo imishini ye-high blood ngicela baze nayo sicheke ukuthi right sizofaka la sifake la sibhale sifake la sifake kule nyawo sibhale bese sesiyahlanganisa zonke bese sesibona ukuthi kahle inkinga kuphi. Okay. Sihlanganisa lama number wala enyaweni nawala phezulu. So ucheka yini inkinga sicheka the highest ukuthi ila phezulu iphansi malapha phansi kusho ukuthi kulapha kuvini cover. Okay. Ile gazi leli lingasabuyeli phezulu then kufanele ukuthi siqhaqha ngisho sizoqhaqha masiqeda ukuqhaqha siphinde sitheste futhi sibone ukuthi sekunjani. Okay. Asizosebenza lapha ya. It's gonna be sizosebenza ngoba every time abantu mabadla kune 10 step efanele ukuthi abantu bayazi ukuthi ukudla mawukudla fanele ukudigest fanele umzimba ukuabsorb fanele ukutilize fanele ukueliminate kuphume awukwazi ukudla nje kungadigesteki kulonto isoloko kuhleli fanele umzimba ukuabsorb. Number 3 uyakuabsorba bese uyakutilize bese uyakueliminate. Yebo. So kusiza kakhulu ukuthi sikhiphe lama toxins emzimbeni mawudla into is good mara fanele iphume kusasa kungene entsha iphume kungene entsha iphume awudla ukudla kuze kubole kunukele ngaphakathi. And into ikhipha ilezi zinto ezimuncu ilezi zinto ezinjani ziyachanyela ke zifana nomchanyelo and umchanyelo omkhulu yilo sizofunda ngawo isorage enkulu ile lymphatic system iyo umchanyelo omkhulu womzimba that is why sofunda ngayo kakhulu ukuthi siphihliza kanjani ikuphi kwenzakalani ukuthi singabe nama blockages ingqondo yakho izicabange kancane igazi alisabuyela enhloko sohlala uthi hey ukhohlwa kasani sokhohlwene igama lakho understand ukuthi uyalimala mabiza abantwana ubabiza ngawo wonke amagama. Invelele nokwenza ukuthi umuntu kubelula nje ukukhohlwa ingqondo ishukela konke lokudla ukusnacks oxygen ayisabuyela enhloko that is why fanele sidle ama mushroom right abo lion's mane abo in mara sesicleanele lymph
number 1 fanele sicale ngokorobha. Angisho njengoba ngishilo ngithi endlini singakhuleka siqede ukuthi uthenga indlu uthabani, mara ngeke sifake finisher, fanele sicale clean. So manje nomzimba yesukeleke nje sesikunika mina ngifuna i-treatment yeshukela sengunika i-treatment yeshukela. Ibungu lezi ama-pancreatic flukes ngoba kunama-pancreatic flukes la ngaweshukela agcwelela ngaphakathi. Yiwo lawo ayenza ukuthi udlale lokuthi ushukela uphele la emzimbeni. Masingawayikhiphi singawa-eliminate sesiyasuka thina sesikunika i-treatment yeshukela. Asihlukanga ku-pharmaceutical nathi sisakunika ilo mara noma sikunika ama-naturals and it's going to take longer. So let's say ushukela bese ngudlile velini engingayenza ukudrain ushukela bese ngudlile. Uzokhipha ngisho soyenza i-lymph drainage. Okay. So yenza i-lymph drainage and mase sokhipha lo shukela boyisikhumba sakho sibi kanjani? Asikho bad sona mara sibi. Mase sokhiphe yonke lento sizoglow from within. Sizozichinela sona bo esam si China a China la ngaphandle ngoba vela ngicobisi angisina umuntu othanda ukucobisa. Yeah. Nomlomo ngeke ungibone ngithi isathu ngiyacobisa angicobisi vele. Kwakugeza nje yabona ijabo kwakugeza nje mina ngifana nale belungu bathi endlini bathi upastor uyongagezi hayi indaba ukuthi mina ngizange contract nomfula yabo ukuthi njalo mina ngiyavuka ngihlala ebhavini ekseni mawuvuka ama bathroom ayi2 sengihleli yimi loyo hayi hayi phela ngiya ezinki yabo ibasin ibasin imnandi futhi exercise uthatha ivasi lapho kunamanzi uyageza uthatha unyawo ulibeka lapha it's another exercise ngoba kusinyawo lakho lapho ulichopha ulikhiphe ugezelinye yazi enye exercise enzima kanjani ama hips wamahlala sebenza njalo and angeke uligeze inyawo 5 minutes lapha phezulu uvela uthi yalinqomboza namanga kufanele uligeze and ihip yenzani ibambe wonke lo mzimba i-exercise. Manje mangineskin esingcolile ke siklinwa ngani? Iskin sani? Njengobusho nje thothi mhlawumbe ngineskin esingekho. Iskin asingcolanga igazi lakho lingcolile. Oyigazi kahle. Yeah, wena mase so purify igazi futhi wena umlungu. Yabo mase so purify igazi nje umlungu vele wena umlungu. Silingcolele nje igazi lakho mara nomlungu. So purify ngezinto oyidlayo. Uzidlayo. Uzoba uba umlungu yobuyela uba umlungu. Hayi mina ngifuna uqamba manga nasendlini bayangazi vele. Hayi mina angisiwa kamanzini ukuthi phela njalo ngiyavuka sengingena ebhavini. Kanti lokhu kunomthelela lokho kungcoliseni igazi. Hayi lokho akunandaba negazi sengisho phela lento lokhu ngingena ngathi ngifish njalo ngiloku ngifaka lensipho ezibhedayo futhi angisebenzisi. Futhi insipho zami ziyadura ngigeza ngegoat milk nani zingaze ziphele. Ngicobisa i-castor oil hayi ngaphela serious njalo mina ngihlale ngiyageza piqi castor oil ngiyacobisa kana bagcoba i-castor oil castor oil iphuzwa yini sicoba yona kuphela organic hayi hechulis hayi le yellow ifana nale fish oil yellow amajothi yokuphuza mawufuna ukusiklina hayi ubani uthe castor oil yellow castor oil yesikhumba ucoba nala isiswini la ucoba nala isiswini ngakhula amantombazana laba abancane laba bayicoba la bayicobela bahlale ukuthi kube ne-circulation bangabi nama-blockages bangabi nale silumo nana nonke lezi zinto ezi-snacks. Castor oil ukuthi mhlawumbe ufuna ukukhishwa isisu uphuza i-castor oil uhlangana nophuza i-castor oil abantu bayicobisa mina ngabona bephuza i-castor oil iyaphuzwa vele mara thina siyayicobisa endlini nje into egcotshisayo noma ngihamba nawe mina into engicobisa i-castor oil ngifake ibhodleleni ipink i-castor oil angicobisa enye into ngifake ibhodleleni ipink ngoba izophuka le bhodlela ingcono ngani yona kunezinye icobo ezinye icobo zenziwe i-castor oil yona just nje ayenzwanga le i-plain white ayenzwanga ayiphekwanga ifana namanzi i-clean sokuthi nje usicobe nje umzimba wakho nje andizojwayela nje uzohamba nami ngizocobisa isikhathi if siyalala masingalala ngosuzusinda mara mawuthi uyageza uzogeza ngensipho yembuzi ugeza ucobe uzovuka ukuthi umzimba wakho uzoba mnandi kanjani
lezi ezinye zina perfume amaningi ziyanuka zingena la emzimbeni zifeed more parasites. Yes njenge hyaluronic acid. I-hyaluronic acid bathengisa nje yokugcoba. Mina ngidla i-hyaluronic acid. I eat it. Angigcobi ngiyayidla. Bavele sebekuthinta vele abazalwane besho ukuthi bakulindele lapha eThekwini. Bayangithinta bathi sibabhukhele Nkosi yami yazi nabo bafuna ukubhukhelwa. Nkosi yami bakhona sebebhukha indawo ama-seat bayabhukha bayafuna nabo arthritis ayikho yonke lento leyo. You are what you eat. Yazi abantu mabangazi nje lapho this is wrong food esiba connected nayo bese siba nale frequency ebhedayo. Mara thabani masikhulume serious. Isinkwa asiphili masiqale sibheke into ozoyidla asiphili isinkwa number 1. 2 irama ayiphili. 2 ipaloni ayiphili. 3 yonke lento oyidlayo efile wena uzophila kanjani? Maqedwe udle rice. ne. Maqedwe udle ipapa yini ephilayo? Checka nje ukuthi kulokudla ongudlayo okuphi okuphilayo oku alive. Akukho. Maqedwe uthela ijuice. Yo anyeka ndizi hayi mina hayi ngizamile wathi umzukulayo lona wathenga igwinya ngathi thi kunini ngagcina udla igwinya uthi ngilizwe ngigcine ngephise ngavela ngayikhafula ngathi hayi asukudla lokho. Sena sithi zi-healthy nje lezi zinto. Mayithenga e-supermarket wazi ukuthi ayikho healthy. Supermarket. Ya uyothenga ama-cheese uthenga ama-ini abangisho bathi healthy. Nobisi amaphakethe ibisi elingaboli ibisi elingafi aliphili lela bisi. Kunini lahlala lapha kulela box uyalivula wena lisaloku linjalo why lingaboli? Babhala nje ukuthi best before ilibeke lapha noma best before ndlulile ulibeke lapha ubone ukuthi lizoba inkomazi. Angisho ibisi malibola fanele libe inkomazi ulicheck ukuthi lizoba inkomazi. Ayikho yonke lento. Izinto esiyidlayo ayikho yonke lento le into esizidlayo zigcwalisa ibungu la ngaphakathi and bona banelo uke wabona labantu abanemali ukuthi abanayo imkhaba kodwa thina sivele sishaya ngomunye ukhabazela nje sishaya ngomunye ukhabazela to prove ukuthi ukudla ku wrong umzimba ubhizi uyakureject ukulahlela ngaphandle. Fanele ukudla breakfast lunch supper abanye baze bavuke nasebusuku badle angazi for ini. Ukubaleka ukudla okubilisiwe ku right mara ubilisa ngepoteni njani and ubilisa ini izambane okokuqala asukudla masiyeke izambane phuma izambane yini ubilisa bilise inyama nje mhlambe beef tothi ngidla ungayiroasta nokuyiroasta ibeef enenkinga ungayiroasta beef uthengelele lona lezi zinenhloko zonke ngisho ufuna ingqondo yakhe ibe right abo cauliflower abolo zonke lezi ezinekhanda mazivela zivelisa ikhanda zithi njengabo khabishi kusho ukuthi ufida ikhanda lakho liba right uziyasiza lezo. Yeah uma mangidla le beef le hayi beef ayinane njengenhloko inhloko yenkomo. That is why bajika bonke bafane nenhloko yenkomo mari good nobuchopho obugood kakhulu and abantu ababudla obugood ubuchopho very good and abantu ababudla myself included. Ubuchopho obugood kakhulu and abantu bangayidla yonke inyama ubuchopho benkomo bazodla inkomo kodwa ubuchopho angeke babudle and ubuchopho yibo bo right. So inenye engayidla nje okay mhlawumbe nanombukela ekhaya. Ngibhalelile ukudla thabani nithi ngifuna kona nje obukhulu. Nje ufuna kunini ngibuza ngokudla. Ngiyabona phela ukuthi hayi ngifuna khona. Ngiyabhekela ngiyakubona yazi ngifuna ube mlungu natural. Ufuna kube mhlophe. Uzobuyela ikhala yakho skuni. Yabo mina kukhala umfana weUber wathi yo hayi mama yabo lento ozikhulumayo ngibona iskin sakho la ukuthi si clean ngalendlela and angisumanzini mina zange sign contract neBAV hayi mina bazalwane hayi mina angisulo muntu wa sign contract neBAV abantwana bami bayazi vele ukuthi I'm telling the truth. Yeah ukuthi mina ngizovuka njalo ngemanzini yo angeke right basin ngikhule ngeze sitsheni
futhi enye into exercise mawuthatha lenyawo lisa lapha ama hips wami ama joints ayasizakala. Manje mawungena ebhavini ungena futhi manzi nashisayo nazi izinto zikathi abantu 21 foods for longevity: i-cauliflower, i-broccoli, ama-limes, i-garlic, i-good diet yakho everyday cauliflower, ama-broccoli sprouts, i-tofu. I-tofu ngiyayifuna ukuyothenga kusasa. I-tofu iphelile yami, i-anyanisi, i-spinach or i-kale, ama-red peppers ungawadla, ama-black lentils ungawadla. I-breakfast ungayenza ama-berries, wenza i-blackberry. Angisho yazi ukuthi i-breakfast is not food. Usase ku-fast. Usase u-fast. So ama-berries wonke uyawajuice, ngisho ufake ne-cocoa. I-cocoa yami ile yaselo, asi-cocoa leya la. I-cocoa yami ile yaselo bese wenza lento yakho i-smoothie sakho uziphuzele sona ekseni. As long ungahlafuni. Ekseni ungathi ungadla into ngayo kuyihlafuna. Ungahlafuni uzodla ngesikhathi sokudla, asukudla lokho. So izinto ongazidla ekseni ilezo. Bese mhlambe mawufuna ukuphuza ungaphuza abo-amla powder, abo-black cumin seed, i-turmeric, nabo-ginger powder, nama-mushrooms ke mina ngiphuza abo lankoka abo-ashwagandha, ngiphuza yini konje lion's mane. Mina ngithanda i-lion's mane ne-dragon's blood ne-chicken collagen, ngiphuza zonke lezo. Into mawuyidla fanele ukwazi ukuthi iyaphi yokwenzani. Ungadli in the name of eating. Isisu asibonga, ungadla nekota, singayidla manje ikota, sidle yonke into. Isisu asibonga, izilongo ungene something uyasutha. So naku ukudla kwakho ke yabo cauliflower. Mongayazi ukuthi zenziwa kanjani ungibuze. Bese lezi mawuzidla thabani lezi kuseni mawenza lama-berries ama-juice lawo wadla, wenza i-H3O, H2O amanzi lawa aphuzwayo. Amanzi right yilawa aphuma kuma-fruits 100% natural. Mablawa. Angisho njengaku-apple la nama-berries nabo-strawberry. So uthola the real water ebeyihleli phakathi kwale fruit. So that's the good water. Iyakusiza kakhulu kule sewage storage ukuthi uklineke. Yes. So inyama yenkukhu bazongithumelela eKZN izoza nje isendleleni ngoba umama ngumthumelelile ibeberin for ishukela uyithengile ngumthumelelile ibeberin manje sesizotrader mina ngizomthumelela isikhumba senkomo yasazi. Kunesikhumba senkomo ngenza ngaso i-collagen peptides. Uyasipheka sibile siyanampuzela sithi konke ukudla okudlayo ukwazi ukusikela phakathi usifake, si very healthy, siqinisa amadolo. Nalabo abomama abaphuza itakunyisa omunye bayasithenga lapha sikwazi ukuphinde simnika amandla. Ngisho lento abayiphuzayo ushevu ibakhathalisa amalungu abakwazi ukuhamba, kodwa yena makadlele njoba adla lezi amathambo wakhe aphinde yaba strong. So umama waseKZN uzongithumelela inkukhu, mina ngizothatha lesikhumba senkukhu namathambo wenkukhu. Inyama yenkukhu bangayidla noma ubani, nenhloko ngiyayifuna inhloko ngifuna ubuchopho, ngizobilisa lapha yamakubila bese sekuzophuma le gel. Ngizodla le gel le i-collagen peptides. Hayi le yasestore 100% organic. Okay. Yes. Ukudla kukuningi emakhaya, inkukhu lezi amampela, that's food. Lezi ihamba igcikeni. Lezi mawuqala uthi ziyagijima zize zindize ukudla ke lokho. Le uthola lapha efrijini angazi. Dala yahlala. Awuyazi nokuyazi inkukhu leya or yile beyihleli somewhere baluku bayidlisa umbila ihlele endaweni e1. The real nyama wena uhlela endaweni yona ngisho yahamba. The real nyama i-hard body. I-hard body. Nale ikhumba zenkomo lezi enginazo lezi engenza ngazo collagen ama-hard bodies. Hayi le nkomo lezi zihlatshwayo lezi ezi-abattoirs banjwa ngomunye umshini azikwazi nokuhamba zikukwa zikhuliswa umjovo. Zikhuliswa umjovo zikukwa ngetrekele ziyobeka lapha yasezebushari sezosikwa just ukuthi zenze imali. Manje inkomo yempela hayi ngeke uziqale baba mawuthi nayo ithi mina ikhumba lezo ke ngizokuthumelela uzozibona
esinye isikhumba lesi. And abobaba mabavuka ekseni mabadla leso sikhumba leso laba abobaba mawindoda ekseni uphuza isopo lakhona. Hey. Hayi iyashaya lento le. Lesasikhumba lesi siyashaya. I'm sure yiso esikhulise nenwele lesi. Abobaba siyabasiza. Yeah, siyabasiza. In terms of instead of in terms of performance ukuthi ba ku men's crown. Number 1 badle baphuza amanzi esikhumba. Amanzi esikhumba hayi angazi ukuthi lesikhumba lesi mina engilo uzosibona nawo manje ijeli yakho nama uthi ithick. Very thick imnandi kwani. Ismell sakhona nezinja lezi kamakhelwane mangizinika ubona uboya bazo. Asebenza le uzoba nobhebhenene lentshebe nje ushaya lapha. Isikhumba senkomo lezo nalapha emakhaya shothi mangihlabile nje lesikhumba ngasibeka lesi bangasibeka bangasusa lesi yabo lesi kusuka la inhloko sithi nalesi samakhala sitik la yabo lesi samakhala la kutshebile kuso leso sikhumba leso sona sibalekile samakhala senkomo samakhala nalana inyama yakhona lesi sikhipha amafutha futhi lesimawuthi mawuyibamba le kuphuma amafutha mawathi la good sona si right ke le yes right ezo lapha emakhaya nazi ukuthi sometimes mahlabele silahle iminyama ezibalekile ngamani walahla le phakathi wadla le mama siyabonga kakhulu isikhathi sethu sesiphelile wayisigijima kanje namhlanje ngiyamsola intombazana ngeke ngambone ngathi uyasigijimisa ngeke ngambone ngeke ngamsola so for ama herbs esingawasebenzisa ukudla esingakusebenzisa ama herbs ama juniper berries ayasiza kakhulu ezinsweni ipimento berries bangazifunela abazithengela izi filter ama kidneys ne parsley yabo parsley lesingayidli iparsley good kabi for izinso makuthi lezi ezinye uzitholi uzithengele iparsley and into yenza ukuthi lymphatic system ihambe kahle i cold shower ama ice lawe ngiwathanda ukungena kuwo ne brush mara ezinye ngizonifundisa ne powder iyo leso yenza le inkosi nibusise amen amen ukuphuzwa izinto ezinje hayi ice cold water awuphuzi ngeplastic number 1 uphuza eglasini mawuphuza ngeplastic uphuza iplastic so le iseglasini it's very good then uphuza ichlorophyll increase oxygen kuma cells ine alfalfa neguarana last beku methylene blue ya kuma kidneys namhlanje yabo ngiyakuzama kancane fanele ube student ngiyakuzama namhlanje chlorophyll icreatine uyazi ukuthi yenzani kuma cells nasengqondweni ngizoba umuntu nami it's almost there mase nihlangana nami lapho nizongiphika nizobe sengayena lo muntu enemjwayelo zobe sengomunye umuntu mara mina thabani mobheka ama video wami ngisafana naseqaleni abonye from our first episode ngizokubonisa i-clip of our first episode ufika la usaqala ukufika la ugqoka izimpahla zama-Nigeria isikhumba besinjani sobonisa bafowethu siyabonga kakhulu uNkulunkulu akanibusise kakhulu lapha emakhaya alisekho kolunye usuku sibonane lapha 28 February siyaqala ngo-10 siyokhuluma ngazo lezi zinto lezi please be on time ngoba isikhathi sethu siyobe very limited indawo iqashiwe bafowethu akusiyindawo yethu indawo iqashiwe kakhulu so let us be on time ukuze sizokwazi ukuthi senze yonke into efaneleyo ngesikhathi nemibuzo njalo nabona kodwa ukuthi nginithanda kanjani buka nje this is the only platform ekhathalele nina kakhulu we've been doing this kind of work yazi ukuthi ngitholisa makade ngicabanga emalangeni ngithi mina I'm one of the first ukuthusha abantu TV no I'm one of the first ukwenza i-podcast yamaKristu ngesizulu wonke lamanye ezimva kwami yeah I'm one of the first doing a podcast yamaKristu ngesizulu
You see, to God be the glory. We've been doing this kind of work since 2017. Then we started the podcast. Imagine. Then my podcast ngo-2017 ayingadumi. Ngalezo zikhathi ngangisashare nje ama-sermons inje nambe ngenza ama-CD. Zonke lezi zinto lezi podcast iqale I think 4 years ago, 3 years ago. But I'm one of the first. Actually yavelela ngami ukwenza podcast yesiZulu yamaKristu. Jehova muhle yazi. So buka indlela engikhathalele ngayo lapho sihamba zonke indawo. Plenty of people asebesizakele through this platform. Nabantu abeshukela abazalwane ngiyanicela ama-grapes nama-banana it's a no. Ngicela ningawadla ama-grapes nama-banana ashutha i-insulin iyaphezulu iyahlanya skyrocker. So ukudleni kudlayo fanele nibe careful. Okunye-ke niza kufunda phambili. Siyazi ukuthi uNkulunkulu wethu why sinifundisa kanje yonke lento le. If we say God who made us is perfect, God is omnipotent, God is magnificent, God is all-seeing, all-knowing, God is almighty. So we were created by his image and his likeness. So sifana naye. So masithi thina si incomplete, kusho ukuthi uNkulunkulu wethu incomplete. God bless. Number yakho mama, quickly your number. Ngiyathabana ngiyazi number. Oh konje uyazi ngekhanda? Phela bazalwane Nkosi yami. Bazongihlupha abazalwane. Ayikho phela kule phepha. Mana ngibhekele yona lapha. Nansi number kamama, manufuna ukuxhumana naye, akasayenayo le number yakudala. Usena nansi inamba manje inamba ayisebenzisa njengamanje ithi 062 296 3385 0622 96 3385. Ikhona enye ithi 063 977 9275 yole. Yeah. Yolo bizile. No bengibiza mu 062. Oh le ithi 063 977 9275. So hlangane eDurban bazalwane nizongibona eDurban nginje. God loves you. Sebonga kakhulu bafowethu. If you want to be in contact with us 0788 417 844 siyoyijabulela kakhulu isupport yenu sibonene lapha eThekwini. uNkulunkulu anibusise ke anicine. God bless you. Amen. Amen. Yeke niphinde nibe nama PCOS la izinto ezibhedayo. So khipha yonke lento abantwana bethu bayavela sibathi akakashadile ukushada sika nama